njengayena abaningi bayamshiya ngikazi ukuthi umngane wami uJesu wayisiza impilo yami wayilekelela. Oh amen bazalwane. Hallelujah. Awuthi isandla sakho umuntu nomngane ekuthiwa uJesu. Lithi iBhayibheli, we have a friend that sticks closer than the brother. Lo mngane usondela azadlula ama-family members. Labantu bekulahla khona yena akakulahli. Labantu bekushiya khona yena akakushiyi. Wohlubuka wo. Angisoze ngahlubuka. Jesu ke sishaya izandla ngibekele lithali egameni likaJesu. Haleluya. Awukho khona yini ithali la endlini? Isizukulwane esikuso awunikhona abazalwane laba banqobile abayintsani kwabaningi abathunjiwe awubingelela abasale thunjwe phela kunalelo hlobo lwabantu abasale abanye bebethunjwa kodwa bona basala. Oh Jesus, basala lokuvusa indonga. makhelwane thana kusazoba mnandi makhelwane sekuvele kushubile ukhona uNkulunkulu kule ndawo.